Hlala kwintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kama kuPastor i-channel iNewFreak. Okubalekile ukuthi usubscribe kulike le video leyo. Ungaqiniseka ukuthi uba i-member, ungaqiniseka ukuthi uyanikela futhi kwi-channel khona ke number yami ungangifonela kuyona bani ngifonela ngo9 ekseni ya5 ntambama. Fona kuphela. Ungasenze WhatsApp, ungasenze ama SMSs ngiyacela. Okunye engakusho lo ukuthi i-account number ikhona ungayisebenzisa ukunikela. Sibheka la unana zikhala ukuthi ke sawubona pastor ngiphupheke la. Kusha indlu, kwasha nomntanami, washa izinyawo. Kusha indlu, sekusha nomntwana. Okay. Asifocus endlini. Okomntwana sokubeka egcineni. Number 1. Uma uphupha indlu, kuwuphawu lobuma isha. Lingasho ukuthi kunezinkulumo ezimbi, kunezingxabano noma kukhona ukusolana okanye kukhona ukudonsisana emndenini wakho. Ngiyabona njengamanje eKaJakobe 4:1 izivelaphi izimbi nokula kuvela phakathi kwenu na akuveli yini lapho ezinkanukweni zenu ezilwayo ezithweni zenu na. Number 2 kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha indlu kuba uPaul kumaisha olungakhomba ukuthi kungenzeka kunentukuthelo yezidalwa ethinta lo muzi wakho noma ethinta umndeni wakho okumele ngabe yasukuma neyilungisa ngokusheshsha yabona. Kusho ukuthi ikhona into eyisikhalo ebese idala ukuthi kube nalolaka manje lweyidalwa elolulaka bese loluhlela lo muzi wakho noma lehla lo mndeni wakho yabona. 3 kungenzeka ngesikhathi uphupha futhi indlu kuba uPaul ubuma isha olungakhomba ukuthi kungenzeka noNkulunkulu la uthululela izinkinga emndenini wakho ngenxa yentukuthelo yakhe. Kungenzeka nikhungathwe izinkinga ningumndeni ngenxa kaNkulunkulu osethulula ulaka phezulu kwalowo mndeni. UmaHebheru 12:29 ngokuba uNkulunkulu wethu ungumlilo oqothulayo. uNahume 3:15 lapho umlilo uyakuqeda inkemba ikunqume ikudlele ngenkasa. 4 kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha indlu kuba uPaul kumaisha olungabuyekela ukhomba ukuthi bungase buhlakazeke ubudlelwane bakho nomndeni wakho ngenxa yengxabano eshisa phansi. Ukusho lento ingakhomba ukuhlakazeka uma ikakhulukazi uma kulendlu ishe yangqonqa yaze yaphela abangumlotha. Lento ikhomba ukuthi kungenzeka lo mndeni ugcina uphelile ukuhlakazeke waphela nya ngenxa yalezi ingxabano nokungazwani okushisayo kulo. Izaga 15:27 ohalela inzuzo uhlupha idlakhe kepho zonke imivuzo uyakuphila. So ubheke lapho uthi azikhona into ezizingxabano. 5 uma uphupha indlu kuwuPaul kumaisha singavala ngokuthi lokho kungakhomba empeleni. Number 5 ake sesithi ke uma uphupha indlu sithathe njengoPaul uhle uma icimeka kuphela ukuvutha kuphela ukusha kwalomlilo uma ucima noma bekulela nokucima ugcina uphelile lo mlilo. Lokhu kungakhomba ukuthi kuzizophela mhlawumbe noma izophela lentukuthelo ngemuva ukuthi nisukumile nathola isixazululo salezi ingxabano noma salezi inkinga ekade senikhungethe yabona. uJobe 8:5 yebo nokukhanya komubi kuyacimeka nelanga lomlilo wakhe aliyokukhanya. So sabonga ke asivale ngalokho ke. Number 6 ukuthi njengoba nalengane isha kuleli langabe lento ingakhomba ukuthi uma kunalezi inkulumo la khona lezi ingxabano kungenzeka ziyayithinta lengane kakhulu noma zizothi mayiphakama lengane lezi inkulumo bese zi-affecta ziphazamisa lengane noma zithinta lengane. Makuthi lezi inkulumo ekhona phakathi komndeni phakathi kwalamalungu omndeni zizoyithinta kakhulu lengane ziyilimaze lengane ingakho ufuna nihengelishe indlela efanele noma ke makuthi lolu ulaka leyidala usho ukuthi lengane izothethiseka nayo
idalwa zizomkhombisa ulaka lazo phezu kwalengane. Usho ukuthi kungenzeka kukhona kufanele kulungise nina nalengane. Kungenzeka ishe lengane ishisa umlilo wakini ngoba mhlawumbe kukhona kufanele kulungise nina lapha ekhaya ukuze lengane yamukeleke kahle idalwa zingezi kuyo ngolaka khona kufanele kulungise nina ukuze leyo laka leli idalwa zingulungagabhakele enganeni. Yabona kungenjalo ingane ngasho igcina ilimala ngenxa yolaka leyidalwa noma ngenxa yolaka lwabantu nezingxabano zenu njengomndeni. Yabona. Siyabonga. Kulela kuyo Jesu.